uNkulunkulu uyakulonda uphile uphuze uphumelele kama kupastor wechannel. Kubalulekile ukuthi inamba isenze ngoba imember channel kusako 9 ekuseni la 5 ntambama uyangifonela ku-WhatsApp follow from Monday to Friday kuphela. Asibheka la uphosha fakuthi ukunjani pastor, mina ngibophe iverse Isaiah 21 verse 5 ngathi ke ngizofunda lona iBhayibheli. Baningi abantu abafuma amavesi ahlukahlukene banake singakusho whatever verse ongalibona ongalikhonjiswa ongalifunda sizosho lokho. One, ngokuqondile uma ngenze ukuphupha iBhayibheli ngoPaul uhleke uma ufunda iBhayibheli uma ufunda iverse empeleni lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhuthazwa ukuthi okwenzayo ukwenze ngokukhuthala noma ke yima ngomumo okanye usuke uzophumelela uphinde unqobe ngenxa yokuyimisela nokuzikhandla. Isaiah 21 verse 5 kungukulungisa itafula yini ngokwendlala izindwangu ukudla nokuphuza na hayi sukumani izikhulu ngicoba izihlangu. Yabona kusho ukuthi ulibuka kakhulu kumele eme ngomumo ayilungisele ukuze ezophumelela noma ezonqoba. Yabo 2, kungenzeka futhi uma uphupha iBhayibheli ubupholushe uma ufunda iverse lokho kusho ukuthi kungenzeka umuntu onobizwa nogcobo olukhulu lokuba umprofethi kaNkulunkulu futhi useqalile ukudalwa izimfihlo nokuletha izambulo ezibalulekile ngesimo sakho noma ke ngesimo sabanye noma isimo somhlaba. U-Amos 3 verse 7 ngokuba inkosi uJehova yenzi lutho ingayambulanga imfihlakalo yayo ey'ncekwini zayo abaprofethi. 3 mina ngibheka kanje kwesinye isikhathi uma uphupha iBhayibheli kuwuPaul uma ukuthi ufunda iverse noma unikezwe iverse noma ke ubona iverse lokho kusho ukuthi kungenzeka usukunikezwe isexwayiso ngesimo esiseza okukanye uyaqinisa uma ukuthi umuntu ohlaselekile njengamanje noma ke wendlulisa isifundo ngezwi likaNkulunkulu. Siyabonga besibheka la uma uphupha iverse elithile noma kukhona ozokuzwa bantuze.